Khona-ke bebuza ukuthi-ke ukuphupha ubukela i-T_V ngabe-ke kuchaza ukuthini? Ukuphupha-ke ubukela i-T_V akuchazi into eyodwa, kuchaza-ke izimo ey'ningi ey'hlukahlukene. Kuya ngokuthi-ke kahle kahle liyisibonakaliso. Kuya ngokuthi-ke empilweni yakho ngabe-ke kuhamba kanjani. Ake sithi-ke uphupha nje ubuka i-T_V noma ake ngithi umabonakude mhlampe kudlala ibhola, imidlalo-ke noma imidlalo o-generation kanje. Kuyenzeka-ke ukuthi-ke leso score esenzekayo lapho usibona emdlalweni kube ukuthi esangempela sizokwenzeka. Uma kuwukuthi-ke umuntu-ke othandayo ukubheja noma ngithi ukugembula, lokhu abakwenza ngebhola usungakwenza-ke nawe lokho ngoba engazuthi-ke inhlanhla ikhona-ke lapho. Leli phupho liyisibonakaliso. Abanye-ke bayawuphupha umdlalo we-T_V uvele nje uwenze-ke kwangempela nge-match elandelayo. Kwesinye isikhathi-ke uma uphupha ubuka i-T_V noma bebukela i-T_V, kuyisibonakaliso-ke lokhu usuke ubona impilo yakho. Ngesinye-ke isikhathi ukubuka into-ke kwi-T_V noma ifilimu, leyo nto kusuke kuyinto eyenzeka empilweni yakho okwangempela. Kusho ukuthi-ke abadala bayakubonisa kahle kahle leli phupho liyisibonakaliso. Mlaleli-ke uma wukuthi ubungakawushayi u-subscribe, sicela ushaye u-subscribe bese kuba ukuthi-ke uyabuza la ongazwanga khona la kwi-comment section. Uphinde ucele-ke nabanye be-subscribe-ke ukuze sizolandela size-ke nevidiyo elandelayo yephupho elibuzwe ngomunye umuntu. Nisale kahle.